Manzini sifuna ukuchaza kahle izwi ukuthi ubukhosikazi buqalaphi mhlasimpe lento iyenzeke kakhulukazi emakhaya ubona ingane mingabe inikeza abane wabo ukudla iguqa noma mhlawumbe kuba nento eyenzayo kungabe lento into ebaluleke kangakanani ihamba iba ngenganani emntwaneni wentombazana uma ngabe usazophuma eyogana mfowethu leyo nto ibalulekile mfowethu lugotshwa luseva yebo ugotshwa usemanzi mfowethu umuntu uma eyogana lapha asuke eyogana khona usuke yomela isibongo sakubo ku represent imumva lakho ukuthi uphume ekhaya linemfundiso yebo noma uphume ehlane yebo so ukwakheka komuntu wesifazane kusuka kube emncane ukuthi mntanami uma uhambisela obhuti bakho uyabaguqela ekudleni omalume obaba uyaguqa uma ulethe into kumuntu wesilisa umuntu wesilisa egcekeni akamenyezwa yebo akamenyezwa uyathumela noma uphuthuma ebhuti wakho ufike ukhulume naye akamenyezwa uma ukhuluma nomalume uyafola uma ukhuluma nobaba uyafola ngoba kukhandeka lapho wena nsizwa eqhamuka ibona intombi awukwazi ukumshintsha umuntu ukufaka into emzweni yakhe into angakhulanga ngayo ingakho siqhubumezela ukuthi abantu izingane zamantombazana bayikhulise kahle ngamanye amazwi Manzini ngangena olimini kusho ukuthi ubukhosikazi ngalibeka siqinisekisa ukuthi akuqhamuki ngoba sekuphuma inkomo ubukhosikazi buqala enganeni isakhula isencane entombazana bese buhamba buze ugcine bufike ekuthenini izingane igcine lobolela kusho ukuthi umuntu uqamba nje yolobola ngoba esebonile ukuthi leyo umuntu usengakwazi ukuphatha ikhala kithi ngoba ngimbona ukuya nokubuya ukuthi uzalwa inkosikazi futhi ifundisile lengane ngoba nakhe ubuyona ngibona ngoba phela kufanele sikuveze Manzini ukuthi ingane esuke izalo nkosikazi ayifani nengane ezalo entombini ngoba ikunento eziningi ezoyifunda kumawazi izibone izokibona ngisizimo zingekho zinhle ekhaya ukhona izimo ezibuhlungu uthola ukuthi umama uzenzisa ukuthi ngeza ngazokwenzana la ekhaya ngazogana ingakho wela abantu bengafani kusho ukuthi ngamanye amazwi Manzini inkulumo yakho ithi ubukhosikazi busuke ekhaya ingane butshalwe ngaphambi kokuba izigcinisilo tsholwa iziyobuveza emzini kunjalo umuntu wesifazane ukhandwa kubo mfowethu inhlonipho nesizotha ufundiswa kubo kwakhe ebese etshela ukuthi sikufundisile la ekhaya ukuthi kuphilwa ngomthetho kuyo yonke into eyenziwayo yebo ngoba namhla umuntu eseyalwa kuthiwa mntanami ngoba usuhamba ke namhlanje uyogana kwasibanibani wofike umukele imithetho yakho uphile ngemithetho yakho kodwa yonke lento ufundiswe ekhaya mayefundiswe ekhaya ukuthi ekhaya intombazana ayilali kushaya u8 nasemzini uzovuka belele ngoba lento isegazini lakho ukuthi kulichilo ukulala kuze kushaya u8 itshalwe inkosikazi onguma wayo yebo ngabe umba wakhe ngabe ugogo lo ohlala nalo umuntu oyitshalile ukuthi mntanami ngoba kubuhlungu ngoba siya sibona abantu beganiwe uzo umakoti ethi ukhulu umfu wabo uxoxa nomfowenu kufika umakoti ethi weJohn webhiki ememeza umyeni wakhe kahle umuntu othandana naye umbizi ngegama okokuqala lokho umuntu wesifazana akanalo ilungelo lokuthi elibize ngegama lokho yebo Manzini yebo kufuna ethi idlokovu nguthi usi kunguthi akakwazi ukubiza ngegama kufuna kumshayise ngovalo kwakhona lokho sikhulile namhlanje thina amagama obaba sibaza sesibadala sasingawazi amagama obaba umuntu ekhula sasingawazi sidala kukhona Manzini umuntu ezobuka le video athi mhlasimpe ngokwelungelo nangokwemfundo abuka ukuthi ingane ndaba ukuguqela abane wabo sengathi umne wabo umnomzana uzoguqelwa ingane ngoba kumele mhlawumbe uzogcina mhlawumbe eba nembono yakhe ayibekayo umuntu ungathini mhlawumbe umuntu ocabanga ukuthi mhlawumbe uma ngabe guqela ingane umfana iyapraise ekhaya noma iyadunyiswa ekubeni kodwa iyenzela odade wabuze kusasa kutshalwe lento yokuthi iyazi ukuthi indoda iyahlonishwa indoda iyaguqelwa futhi indoda uNkulunkulu uqala wasemhlabeni amingalo wesibili wasemhlabeni uma ukuthi isuka iganile indoda inkosikazi injalo ke bhuti uyibeka kahle mosho njalo ake ngiye lento yemfundo kunemfundo imfundo uyithola esikoleni ebese kuba nemfundiso umuntu ongafundisekile ofundile kuyena umuntu yigogogo lelo yebo kodwa umuntu omuhle ofundile waseyafundiseka yebo ngoba ukufundiseka kwakho umuntu kunika umuntu inhlonipho kwazi umuntu kumnika indawo yakhe azi indawo yakhe ukuthi indawo yami nani phela umuntu ofundisekile akajaji umuntu nganabo kodwa umjaja ngokwezinga lakhe
Yebo. Angani noma uzoyiqonda indaba ngizwa kahle manzini ngizwa so abantu abakhuluma ngokuthi kuhlukumeza akaze kuhlukunyezwa amakhanda umuntu umuntu uyakhandwa akakhandwa futhi kahle kunezinto oyibona zizimo kodwa ezimkhandayo umuntu ekhaya ifundisa ingane esencane ukuthi uma uhambisela umuntu wesilisa uyaguqa uma umhambisela ukudla uyaguqa kuze nakumnyeni ayokwazi ukwenzani iyokwazi ukuguqa ngento etshalwe kuphi ekhaya esemzweni wakhe basaguqa ingane zanamhlanje manzini uma ufika emakhaya ziyakhona ukuthi iguqela abanewabo ngoba le nto isuke yenziwa ngoba ngezizathu ngoba kufanele sikhulume manzini ukuthi okhokho bethu nomkhulu abafundanga kodwa babe nesikole esizimo esila ekhaya sikuyeke lokhu abesikole sabelungu kwesystem akwenza sengisho nje imfundisi esemakhaya so ke manzini kunomuntu ozothi yena mina ekhaya lami ngeke ukwazi ukuguqela abafana kube ngathi baphezwa kanti kutshala ukuthi ingane ikwazi kuyomela naye abone ukuthi ayicha wafundisa uma walengane ngoba kade ngiveza kunento ezokwenziwa uma wayo eganini othola ukuthi izothi ingane mawukwenza kanjani lokho athi ingane zami ngaphuma ngathi ekhaya ngizokwenzana la ekhaya ngizokwakha lo muzi ngizogana akwazi ukubekezela so ingakho sinomzimo omngasi ngabafana sina silindela inkosikazi entombini engakazi izimbone unkosikazi ukuthi wenza njani uthola ukuthi izothi imifike ekhaya yenza izimo ifika nje isifuna uphuma ikhishi la ifika kanti ayikwazanga ukubona ukuthi uma wayo wabekezela kanjani futhi kwazi ukuthatha isikhathi esinganani ukuze akwazi ukuthi umyeni wakhe aphume nawo umuzi ngoba esebona hayi sekunezimo kulama-site sengiwabonile ngempela ukuthi no unkosikazi wami yahlukumezeka la ekhaya kunengane ethi ifika izofuna ukuphuma umuzi wayo ngoba vele ayazi ngonkosikazi kulimaza kanganani mhlawumbe ukugana umuntu ongakaze abone nobukhosikazi endaweni asisho ukuthi uma ngabe lowo muzi ungenayo inhlahla kodwa kumele umthathe mhlawumbe lowo muzini ongayilekelela mhlawumbe for ukuthi iy'ngane zakhona zikwazi ukuthi zibe yilento ukuthi kusasa yikhandeke Dlokovu kuyalimaza ukugana umuntu ongafundisekile angisho ufundile umuntu ongafundisekile yebo umuntu ongafundisekile okokuqala futhi akazazi umuntu akazi ukuthi yini e-right yini wrong kunzima ke ukushintsha umuntu umukeza imithetho yakini kwayena engakazazi ukuthi yena unjani ungubani kodwa umuntu ofundisekile ngisho etshelwa uyethi umama mayishaya ingane ethi emzini uyokwenza njani uyitshela ngomuzi ingakafiki kuwo uyokhanda muphi umuzi mawenzayo eyicija ngoba isuke izohamba iyoba isibani wemfoti khona isibusiso siba khona umuntu unkosikazi mayeganilekayo yabona amathoba okhosikazi mhlawumbe u-8 kuleli iciniqaniwe yazi khona unkosikazi oba nesizotha edlule bonke abantu egcekeni ethandwe yibo bonke abantu begcekeni bengasebenzisanga muthi engacha indlela wafundiswa ngayo kubo uma kufika ubhuti usukuma manje eziti ubhuti ephuza iti kushuthi lento le enziwe ekhaya imfundiso ihamba ibanga elide kumuntu uma ngabe ngosifazane ekhaya kuyatshalwa emzini ufika edla ithelo bese lezi ithelo itshale kuphi ekhaya hayi manje asivale emanzini hayi asivale kunjalo doko